bafethu kunabantu la bayibiza ngama legend eOrlando Pirates oJomo Sono oKaizer Motaung kahle kahle bese kuthiwa iPirates ayinama trophy before 1970 kanti babenzani oJomo babenzana anti Pirates babeka wini lutho bona ithike nginilamlele should phela kahle kahle ya belittling uKaizer Motaung wena you are belittling uJomo Sono mothi Pirates ayinganama trophy ngaleso sikhathi. Alright, ithike ngikulamlele ngikutshela babenzani oJomo Sono ngaleso sikhathi abafethu itsakane le cishe nayibona itsakane le. Let me tell you ukuthi babekade benzani. By the way uHerotel lo mawufuna iWi-Fi eseqopheleni eliphezulu thintana noHerotel ngizowuteka kule video. There's a guy obizwa ngoRichard Maguire. So Richard Maguire is the former editor of Kickoff magazine lesonke sikhule siyifunda. Bafethu sengibalekile cishe nganetha yong ngithi ngifuna ukunishaya le walk yami edumile lenentsha lengishaya mangeni analyzela. Alright, izilapha ke la sikhona former editor of Kickoff magazine uRichard Maguire. Kickoff magazine lena esikhule siyifunda sonke singabalandeli bebhola ube yi-editor for isikhathi eside 20 plus years. Ufunde wagogoda emlandweni weOrlando Pirates Football Club. So he did the history of Orlando Pirates FC from 1937 to 1973 ukuze nazi ukuthi kwenzakalani ngePirates. And what's strange ukuthi i-thesis yakhe is readily available online. You can just Google Richard Maguire's Orlando Pirates thesis or Richard Maguire history of Orlando Pirates Football Club. It's there kwi-page lase Wits University of Witwatersrand yabo ikhona available leyo history leyo uzobona ukuthi oKaizer Motaung noJomo Sono babenzani. Ngiye kubukela phansi ama legend ethu oKaizer Motaung kusho oKaizer Motaung azawina indebe nje ePirates uJomo Sono azawina indebe nje ngo1960 iSwallows league eyodwa 1967 yeke le ibanga nePirates ngo2012 ine league eyodwa 1967 iChiefs ngaka exist yabo. So ngeke kuphikise uRichard Maguire angazi mhlawumbe ngifuna nginilandele lezi ndebe ngiyifake la nginscreenshotele nginilandele ithombe ngo black and white abantu beyiphethe niyibone ngamehlo la yabo noma mhlawumbe nizohamba noye researchelani because uma ugooglisha uzoyibona izokuse page and you gonna actually find I document original etypiwe yena Richard Maguire and wawasite ama sources akhe ukuthi yini. For the benefit of those who don't know what a thesis is, a thesis you can just write about any subject that you're passionate about or something that you feel strongly about or anything ocabanga ukuthi maybe abantu bafane bazi ngayo. You can write about teenage pregnancy maybe ukuthi idalwa yini kakhulukazi whether ukungabikho kwama father figure or abazali aba absent yini uhambe uyibhedlela ufuna ama states uhambe uye kuma banibani mhlawumbe ufuna ukubhala ngama drugs uye kuma drug research institute uye kuma rehabilitation center uye kuma bufu ucompile ama states ubuye nama document agxivisiwe ukuthi wena uinterview obani mawufuna mhlawumbe ukubhala umlando it could be anything I don't know umlando wezayoni. You can go and ask maybe Nkosikazi kaBabuthulani Manana, go and ask udoctor umuntu othathwa njengodokotela uprofessor uShabalala wase Believers in Christ maybe ubuye nencwadi zakhona exivisiwe ukuthi uminterviewile nama contacts akhe as one of your sources. Go and ask uBaba Vusigama usehlala isikhathi eside interview wa release ama CD owaba nebandla selibe nesikhathi go to kwaNkonyane enyonini lapho kuthiwa ioriginal wezayoni. Go ubuye nayo yonke le history. If ufuna ukwenza ithesis ngeGolden Arrows you can talk to uMama Mantomadlala ubuzo omabhodi Khanyaza babelalaphi oSean Bartlett ukuthi how was it ehlathini baya kanjani ehlathini babuya kanjani manqoba mncethi winning the first trophy the players were there. You can interview abo like Isibeko wabo babukhabo Zondo from the first time iArrows ipronyotwa uyabo uyicompile leyo history ubuye nama sources are credible ubuye nawo. So ngeke kuphikise kuRichard Maguire ke manje mawuphikisa uRichard Maguire phela uphikisa umuntu ofunde wagogoda waba ne degree ngokufunda nje ngePirates waba ne-degree wamakhelwa ngoprofessor wathola ijazi wabeka isigqoko uDean la ekhanda wathi mfana uqualifyile wamthinta la ekhanda wamuthi hawu wabhala iKickoff magazine waba yi-editor onke ama-journalist reporter kuye nithe ngikick-off ngemali niyifunde uphikisa uRichard Maguire kahle kahle usho ukuthi uJomo Sono wayenza nanti iPirates akawina ngandebe uyadlala wena indebe zePirates iningi lokuthi iPirates neindebe ezincane njani hey mangakulandela lezandebe lezana ungabona kahle ukuthi iPirates enye team. So it's not like there was no football before 1970 before Chiefs existed. No, there was football. So nani ningayenze yeni lokhuzana ithesis ufuna umuntu ozofunda ithesis yeSundowns interview Peterson Mtsipe noNachasha class nabo bonke labantu lapha abuye nento yakhe nama branches mhlawumbe abalandeli makuthi nabo abalandeli Sundowns buze all of them bebuye compile ihistory yeSundowns. Sikhuluma ngamanje ngeoriginal source ke manje Pirates Richard Maguire the former editor of Kickoff magazine. Nami impela nginqoloba nePirates kodwa le encyclopedia le yakhohlwa baba khohlwa
hamba uyifune leyo document, otherwise nisho manifuna nginenzele kube lula mina nginicompile wonke ama trophy awinwe Pirates in history before 1970, nginilandele lama screenshots nabantu bawaphethe bawaqulule bethe nginibalele manga kulama trophy lawo ngizothola kumlando wePirates. Hayi lento enikhulumayo.